lana bathi lana asisebenzise completing the square ukuze sithole ukuthi ubani uc ukuze sibe no x squared minus 44x plus lo siyabawufunayo senze i-perfect square trinomial. Ebese siyabhala ke le expression njenge square se-binomial. I-trinomial angithi sithe ekuqaleni i-polynomial enamathema awu-3. Thina sifuna ukwenza lokho ke x squared minus 44x plus c. Thina kumele sithole ukuthi ubani u-c. Sisebenzisa i-format ethi x plus a squared noma x plus a ebese siphuma no x squared plus 2ax noma plus ax plus ax plus ax plus ax futhi plus a squared. Ebese sithi x squared plus 2ax plus a squared. So nala ku x squared minus 44x plus c kumele senze njalo ke, kodwa kumele siqale sithole u-c ukuthi uba. Yabona uma sibuka la siyazi ukuthi manje u2a u-negative 44. U2a u-negative 44. 2a u-negative 44. Ngakho thina mesifuna u-a eso square angithi phela u-c u-a squared. So mesifuna u-a squared thina sizothi 44 divided by 2 ngoba u-2a, so divide u-a by 2 sithole u-a. Divide 44 by 2, negative 44 divided by 2, negative 22 loyo. Yabo divided by 2. Ebese sizothi ke negative 22 equals a. Ebese ke negative 22 sizo square ukuze sithole u-c ukuthi uba. So negative 22 squared uba ungayisebenzisa i-calculator uma ungakwazi ukwenza emqondweni ngoba nami u-negative 22 squared angazi ukuthi uba uma ngikwenza ekhanda. Negative 22 squared osinika u-c njalo. Negative 22 squared, 22 times 22 2 times 2 4 times 4 futhi 0 44 8 484. 22 times 22 484. So sobona x squared minus 44x plus 484. So u-c wethu u-484. X squared minus 2 ebese sothi x squared plus 2 ebese sithi minus 22 times x plus negative 22 squared. Ebese siba no 8 minus 22 no 8 minus 22 noma sothi 8 minus 22 squared kwaphela.